Awungangena madoda. Ngangene King Bhakanzama Dam. Ngangena kwathula umoya. Ngizongena King Bhakanzama Dam. Let us just take a tour and have a look. King Bhakanzama Dam lengena kuyona. Mawufika ke udlula la. This is the guard house. Siyasi. Bese uyeza. King Bhakanzama Dam siyangena ke manje mawusulana kubona ngalokho ukuthi hayi ke sekusukile lokho. Yes. Sasifikile King Bhakanzama Dam madoda bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ubhaka udakwe yini ngoba lena ingqwele ebhuqa imizi abafokazana ngotho lodwa likamentshisa uthi ikhombise from the top view ukuthi kwenzakalani ke la King Bhakanzama Dam. Yabo. Thank you, sir. Right, ikhona King Bhakanzama Dam la sikhona sibuka from the top view. Na kya lapha ya. Uthi ngidonse mayidonseka. Khona lapha sesifikile. Njalo. Yes, ake singene nemotweni sehleni ngayo. Ngoba ngifuna ukunishayisa ithoma nje enzima phakathi ngoba konakele. Konakele ngempela ke manje madoda. King Bhakanzama Dam. Yes, la esangweni njengamanje. Sibhizi siyangena. Singena ngaphakathi ngiyoqala ke manje. Ngiyoqala kwi main house. Bathi abanye yiphi main house. Nje ake ngithathe ithuba bafethu nginikhombise kahle ngoba nginikhombisile ku Rocky Ridge. Nginikhombise kahle nje. Mbekezeleke khanjwa ngemoto ke la ngaphakathi. Mawuhamba lolu uhambo ke lolu la ngaphakathi. Sihamba ngemoto nakhala siyoqala khona. Sithathe nje walk. Nje walk the walk. Sithathe nje walk. Sangena. Hamba kancane driver. Nakusekubhreka mina ngapha. Yes, u6 corner wakhona lo. Bese kuba ke main house wakhona. Bese kuzoba ke awungehlise la. Ngikhulume nekhokho zami. Ungabe ujika. Right. Njengamanje ke ake ngene la ngaphakathi. Sizoqala phi kodwa uNkulunkulu ngoba ngifuna ukunishayisa itho. Enizoyibona nonke ukuthi hayi ke King yethu ke le. Shayisa itho ukuthi bandlulile noma ngidluliwe ningayinaki into enjalo. Sisuke lapha esangweni. Ngeke ngize ngizume lutho ngeke ngenze lutho. Iyonke into izoyibona ubinjalo makuba mnyama ngoba sisazohamba impela. Njoba sasamba ku Rocky Ridge nginikhombisa nala sisazohamba. Ama visit ami ke alala nje kulendlu befikile la khona lala kulendlu ama visit ami sazobona ke we are taking the walk. Futhi ake ngingahambi ngemoto nje ake ngihambe phansi. Engahambi ngemoto nje. Engizihambele phansi nje namhlanje. Lento yemoto ibuye ibhayizisana. Kanti manje igarage la khona ke leli ngiveza yonke into ifridge leli umshini okusika inyama igarage umshini okustepa mabesebenza ayikho ke yes ngiyangena ngaphakathi manje la ngiyangena umuntu na 2 days engekho bafethu na TV ayidlalela yodwa na ihitha yakhona nazi ihlalo zakhona la sibona ibathroom yakhona nanti ibathroom yakhona hamba naleli kamelo le qinisekisa ukuthi lodi idatha mfethu lapho ukhona ngoba we are taking a walk sisazohamba. Load data my brother, load data my sister. Kuze complaining fridge la khona leli. Kwashiya kushiwa izitsha kanje.
Ashiwa kanje. Ngangivula isicapha lesi. Nazi ya. Enye bathroom yakhona ngiveza yonke into. Shower. Ikamelo lakhona leli. Salindi screen sakhona nasi. Nakuya. Nani screen sakhona. Elinye ikamelo lakhona leli. Elinye ikamelo. Screen sakhona lesi laphezulu. Ngehla. Kusazohanjwa mfethu ngicela ulodi idatha lapho ukhona. Sengiyaphuma manje. Nansi ya. I-truck yale ekhaya iyangena lapha. Izunywa kanjani leto manje? Ufuna ukuzuma leto. Man. Nansi i-truck yakhona iyangena lapha. Ayibona i-truck yakhona iyangena. Size kulo 6 corner lo. Ila phezulu sazokwehla. Saya ngapha enzansi, nibekezele. Sale enzansi. Ngisaqala la phezulu guyisini. Ngikhumbulile phela manje bafethu bengisanqobe ezinye ingqinamba. Yonke into nginqobile, ngangicelile ngathi ngicela ukwenza i-deep end yedamu. Sengiyenzile i-deep end ngayikhonka i-deep end. So yonke into manje angena amanzi. Amanye ama-visitor ayalala lelikamela. Njengoba ubona nje. Elinye ilokhuzana la amanye ama-visitors. Ngiyahla-ke manje. Hayi ngeke ngicela ulift la. Engilunge ngonyaka. Angicela ulift la. Yes kahle. Nathi truck yale ekhaya iyangena. Iyangena i-truck lapha. Awenzi prime code. Indlu ehlalike ehlalamli. Leli bengiphamana nalo indlu yalo. Angikwazi ukungena endlini ehlala ehlala ngoba angifuni ukubona into engafanele ngiyibone ngojini yakhe na. Nathi truck yale ekhaya iyangena. Seyizopa sambe. Sekuqhamuka inyonzi uthi ubani uKing Park. Yeah. Nansi indlu le. Ihlalo nogwaja bami le. Ihlalo nogwaja bami zobuya ngiye kubona abakhathele ngengilongo ngiyobavusa. Siyehla senzansi. Siyehla senzansi. Ya, nakhe esangweni. Siyagoqa manje sishona enzansi. Nansi truck. Layisha inhlabathi. Engathulule enzansi manje le. Sobajikisa badake. Ngicela ngithi ngisangena kule ndlu uyotshela labantu ukuthi abathulule lapha ngakumngene. Bangathulule enzansi. Siningi senzansi inhlabathi. Yes, insizwa operator bemshini bahlala la. Nansi indlu operator imala. Kahle mina. Obatheli la. Bazobuya bezila. Okay. Operator. Bazobuya bezila. Abathele phezulu ngakumngeni. All right. Ubrayelwa lana ke la. Ma ubraya. Ubraywa la. Ma ubraya la. Nathi King Bhakanzama Dam. Kubrayelwa ngala. Nathi King Bhakanzama Dam. Mawula. Uyakwazi futhi ukuphinda ubuke phezulu. Hayi, mfethu onedatha encane ngibekezelela. Nakhe rasisuka khona phezulu. Suka lapha. Sesongena kule ndlu ke futhi manje. Singeneni kule. Singeneni kule. Siyangena ke futhi. Enye ke le. Tafula la khona leli. Sofa bakhona, TV yakhona la. I-bathroom yakhona ngapha. Amanye amakamela khona nalawo. Khona bahlalayo ke la. Abadila ne-office ngengilongeni emakameleni abo. Yabo. Bese kuzothi la qhunyweni la. I-fridge lakhona leli again. Nali i-fridge lakhona.
oven stove wakhona nakya microwave akhona itofu zakhona sike bakhona kusemakhaya King Bhakanzama Dam ake sithatheni lethoba fethu sithatheni letho nalana futhi ngize bathroom yakhona nanti bathroom yakhona nala nanti bathroom yakhona yes angapha futhi indawo yakhona le yaphuma ke futhi sengiyehla angisagibele emotweni yakho mfana khohlwa yimina uphumile kuwena manje indawo le yokubasa indawo yokubasa nje ubona kuyabasela la bese kuyahlala eceleni mase kwenziwa inyama lapha ya baswa lapha ya abanye ke makushisa ilanga bahlala la hlalwa la nazya thatha lethole lufaka ikhonkolo faka ikhonkolo ngisawubheka qala ngisawubheka right madoda hamba kanjani la inhlabathi manje iyapha isayenzansi umshini ubhaka kahle enzansi hambani ke niyobeka madoda ya ubonani fusek wena satha niyaxhophana nina ngiyeza endlini yeni lapho ngizobheka nihlala kanjani lapho bangibamba kahle ngilive wangihlukanisa u2 clip operator ke lo drive machine yonke yala ngaphakathi drive excavator drive TLB udriver even nalo udriver oyena ibulldozer udriver yonke machine even nalo udriver uye nalo ya payload nansi machine driver uye nama excavator driver uye right konakele madoda manje nansi makhanda house nansi King Bhakanzama Dam ayikho into engenzeki nansi ake ngiqale ngapha kuyasetshenzwa ngempela ke la amatshe lawa omunye womngeni building sand ake ngiqale ngapha before ngiye ngale ake ngiqale ngapha sikhulumeni bafowethu lento ngoba mina ngifuna yonke into yami ibe visible ngijabulile nje mabe ngicela ko TikTok bethi bafuna ukubona usisi loya ukuthi wabanjani isilondeni ngiyangena ke manje la ama stepisi ke lawa angakayakhi ke ipool izowakhiwa la ayakabukhona guyisini ayakabukhona but ngonitshela ke ngiqale ngapha ke la ngiqala phezulu oh la hlala iskaful sami la akusetshenzwe iskaful sami le section le kuzohlala dining table la ikhishi ke ilamakhishi olokhu Rick Ross lawa amade kanje yabo ilamakhishi Rick Ross lawa bese kuthi la indawo le ezomukela abantu bese kuthi la kuzobe kudilwa nenyama imshini yonke into ekhathi inyama izokwenziwa la i-cold room izoba lapha ya ngilinda abantu abazoyenza siyahamba manje ngiyanyuka kuleli uma unedatha encane mfethu lilodwa ngoba konakele manje ikamelo leli lomfana wami leli kamelo elomfana wami ngiyamenzela special lona bese kuba ke ilokhuza yakhe ibathroom yakhe le umfana wami le sekuthi leli indodakazi le endala yonke le section eyayo eyindodakazi yonke le loyibonayo le uvranda wayo indodakazi le nanku uvranda wayo wonke lo vrandi lo phumela kule section engapha akuhanjwa kodakeni mina ngilapha phesheya
lana amadodakazi nondodana njengoba ubona nje kule section amadodakazi nondodana angithi awu3 amadodakazi awu2 amadodakazi uyedwa indodana abawu3 bebonke okay sengiya kwelomunye ke ikamelo kwelomunye ke ikamelo ndodakazi khona lo sefunda ke university makheli office lakhe la ihoffice la lo se university le engilakha la i-dining room yabo laba ngizobafaka lama big screen la ikamelo ke lalomunye omncane ndodakazi le elakhe nansi yake ilokhuza yakhe ensuthi yakhe ngena la shonele lalomncane ensuthi yakhe lengizoyishaya ufuna baba ama boss right konke la ibalcony yabo le ibalcony yabo le balcony yabo le balcony yabo izoba ne folding door la shuthi nje from la wadlula la ungena kwi section yengane once wabheka ngapha i section yami uthi yabona samba njalo lesilapho sibheka le section yengane ngapha i section yami le from kweyami section ke wena wabona emall kuzobe kunobucwebe ngapha kunama windi ngapha ama windi ngapha kunama design ama painting la udongeni kuba ama glass uyehla la shone phansi kuzoba ilift la kune lift ke la ngithi yabo kune lift yazongena la sengiyifakile i-deposit yayo kubeke i-master bedroom le yam master bedroom uyahamba la uzofuna i-view ye-master bedroom uyahamba nibekezele fake idatha sisazohamba fake idatha sohamba yabo i-view balcony ye-master bedroom nansi i-view yakhona ubona le maplazini nansi i-view yakhona mawula i-master bedroom view this one nansi this is the master bedroom view right uyabona ukuthi nala kunama steps abawakhaya azokwehla la njengoba ubona nje laphansi kuzo connect uma usuka la uya kulendle emhlophe ungaloku uyojika ngale okay ake ngehleke ngalama steps ala kwi master bedroom awuphuma la nanka ama steps uyehla siyehla sizokwakha ke la kuzoba nebhala enzima kakhulu esingizoyishaya la ngizoshaya ibhala enzima kakhulu ilift yakubula ngithe kuphi ilift nakho la izosuka khona ilift inyuka la isuka la iyanyuka ilift iyaphezulu lapha ya shuthi mawehla iliftini wehlela la uzoyibona ke into ezoba la nansi inhlabathi yakhona esebeyibekile uyakhumbula ngitheni la ngithe ikhishi leli nanti ikhishi leli right ake siye kulenye section ke manje lenye section ke manje ade ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ubhakuda kweyini ngoba ngingqwele ebhuqabhuqimiza abafokazana ngothotha bethise ngithe nje let me take my time nginikhombise kahle namhlanje angisaye emakhanda house ngiza ngapha bangabe kufikwa ke la kufikele emakhanda house bangabe kuzosetshenzwa kuzolwela abantu ngezinga eliphezulu edamini nansi ke indawo othi mawufuna ukurelaxa let's say ngisabhizi esigodlweni urelaxa lana ke wena relaxa la nakho uyayirelaxela la ngoba ngisabhizi esigodlweni mawufuna indle encane khuleka usinki wakhona lo obavulile la nakhe kuvaliwe kodwa abesifazana abangena la kule section from la uyangena abesimame bazongena la abesimame awu2 ama toilet plus shower abesilisa beza ngapha bangala besilisa naku usinki wabo nansi ishower yabo besilisa usinki wabo lo
Ishower yabo le, nansi bathroom yabo besilisa. Right. Okay. Sengifuna ukuqhubeka ke manje ngiye kwenye section. Before ngiye kwenye section, ngitshelile ukuthi namhlanje let me just take a tour. Konakele manje amandla amakhulu kakhulu bafowethu asifani nabo mehluko siphila nabo. Yeah, mawuqhamuka from this side. Here is the view. Here is the view from this side. Ingemumva leli yakhombona buka kahle ke manje. Yakhombona sengifuna ukuyongena ngaphakathi. Yakhombona. Yakhombona. Yakhombona suka la phezulu asiqale khona. Siqale lapha phezulu. Yakhombona. Sesilana ke singene lapha esangweni. Yeah. Sila manje. Asingeneni ngaphakathi ke manje. Singena ngaphakathi ke manje. Bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathenta uphakuda kweyini ngoba ngingqole ebhuqabhuqa imiza bafokazana. Angifani nabo. Bayokhuluma base bayeke. Kodwa ngeke baba kufanwe emhlabeni. Ngeke kufanwe. Nakhe. Ake ngene from la. Oh, angene from the main door. Angene ngapha. Yabona mawuzodideka ukuthi ungena apha kusuke kushubile la. All right. La enye section le la kuzobe kudlelwa khona la. Kuzobe kudlelwa la. Right. Kuzoba ikhishi ke leli. Kuzoba ikhishi leli. Ububona nje kunje. Ikhishi. Yabo. Bese kuzothi la i-entrance ibha yakhona futhi le. Yabo bayayidesign abafana nakho. Nakho bayayidesign amanye amabhodi. Nakho ba design ibhaya la. Mawuqhubeka la kuzoba i-dining room. Nakhona futhi ba design dining room. Mawuqhubeka la enzansi amakamelo lawa ahlukahlukene. Elinye ikamelo ensuthi yakhona yakhiwa. Elinye ngapha. Elinye ngapha ikamelo. Elinye ngapha. Ila enzansi asinyuke kufuna uba mnyama la. Siyaphezulu manje. Siyaphezulu manje. Inyuka ngama steppies. Mawunyuka khona iwindi elish. Right. Right. Mawungena la kuzongena i-gym la. Yasetshenziswa kuzongena i-gym la. Bese kuzothi ngapha enye yama master bedroom le, ama jacuzzi, ama shower, ama steam yonke into nje, jacuzzi, spa bath, steam room, yonke lot izokwenzeka la kuleli room. That is why lilikhulu. Yikho into ezoba khona. Bese kuthi ngapha sizofaka nje i-bedroom ezoba ntswempu kakhulu. Mawuphuma la ku veranda ubuka lapha phesheya i-view. Mawusuka kule section ubheka le uya kwi second best bedroom engizoyenza ngapha. I-main bedroom lengiqale kuyona lapha engithe kuzoba ne-lift. I-main bedroom. I-second best kuzoba yile. Kuzoba yile. Naziya mawungena la sengiqalile la uyabona. Into engikhulumayo ngiyayenza. Na ubhavu wakhona usukhona la. Na usinki wakhona. Usinki wamanzi usukhona. Nanti i-toilet selikhona. Nanku wardrobe sewukhona la. Nansi ya i-mirror seyikhona la. Nanku umbed sewukhona. Uyabona? Nansi dressing warawara seyikhona la. Dressing warawara. Nanku sofa. Nankiya ngaphe. Chelile ngiphumela ngaphandle ke manje la. Ngiya kwi-balcony yala. Washa. Nansiya. I-balcony yala phezulu yasekamelweni. Leli kamelo leli ikamera libe ne-balcony bakwethu ongangeni noma ubani kuyona. Ongena kuphe imvumo. Nakhiya. Nakhiya. Yabo isection engisayenza. Ngapha kunopotsho ophuma ngapha futhi ukugudla la. Upotsho uyakwazi ukugudla la. Hambe la phezulu. Hambe la phezulu.
Masekuyanyiwa. Masekuyanyiwa la phezulu. Bade ngamile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathithi ubhakuda kweyini ngoba ngingone ebhuqa imizi abafokazana. Uyabona? Qhamuka usuzongena ngapha uyakwazi. Phindele ngapha. Nansi enye indlu lapha iyamakhanda stone. Nansi lapha enzansi. Nansi ivu yakhona. Nganitshela ngiseMalvan lapha eHillary e44 Rocky Ridge ngathi ingemuva lomuzi wami kuba nehlathi nakhe nala. Uyalibona lihlathi cishe lifane nalapha ngemuva ka44 Rocky Ridge. Cishe kufane. Cishe kufana ivu yakhona yangemuva iyafana. Bese kuthi ngapha King Bhakanzama Dam. Suka le phezulu singene lapha esangweni. Right. Nathi ne fridge la khona likhona. Le fridge likhona. Sithathe nje okuyijuice. Siphume. Siyahla. Naziya. Naziya. Wonakele madoda ngisebenza ngolosithathu nangomgqibelo okwamanje. Isebenza ngolosithathu nangomgqibelo. Ulosithathu nangomgqibelo okwamanje. Kodwa izinsuku izokwanda ngenxa yebhizi. Kwaze kwabhizi. Abantu abenza ama-appointment baningi kakhulu. Ayikho impi eyoqhamuka kuthiwa ngihluleni kwinqoba. Umehluko akuzona zonke izimpi ezitatazelelwayo. Ezinye uyayibuka nje. Ezinye uyayibuka up until ulinde usuku la uzoyiginqa khona. Ezinye uyayibuka izimpi nawe la ukhona ungasebenzi ngama emotions. Akuyona yonke impi ekumele uyilwe ngamandla. Akuyona yonke impi ekumele uyilwe ngofuqufuqu. Ezinye izimpi zifuna ube kumoya phansi bese uyanqoba. Mawenze njalo siyokubona futhi na uphumelele empilweni. iKing Bhakanzama Dam mangabe kumgqibelo zonke indlela isuke ziza la. Kusuke kuzolwelwa abantu izimpi abazazi nabangazazi. Mangikulwela izimpi zakho ngisuke ngithi ayisuke kuwena zize kumina. Bese mina ngiyazinqoba. Ngikunqobela izimpi zakho ngamabomu nje futhi. Ngikunqobele futhi nje as easy as that. Ngikunqobele nje. Kodwa mayisuka kuwena izimpi ziza kumina ngoba mina ngiyazi ukuthi noma ngaqhamuka bani athini ngami enye ingxenye yohambo lokuthi angilwela abantu ukuze bangivume ipower bese ngiyakhela ipalace ukuze mabefika abantu abanomakhanda oil banganethwa yimvula bese eminyango banganethwa bangasweli indawo zokulala sebefikile. That is me King Bhakanzama. Thank you so much. I love you all wherever you are. Ngithanda ukubhubha lapho nikhona. Inamba yami ithi 079 8130260. Mangabe kumgqibelo suke siza la kuzosizwa abantu ngezinga eliphezulu eMakhandakanda Dam naseMakhandakanda Stone noma kuthiwa kunesilwane esiqhatha nomfazi esikuvala emsebenzini esisusa amabhizinisi. Fika sisebenze sinqobe silwe nesilwane mase uyabambisana nathi. Mangabe sinama gathering okuvuselela uqinisekisa ukuthi awuphuthi ngoba kusuke kuvuselelwa amandla. Makwenzekile wangaba khona ngenye kodwa ezinye ke insebenzo ube khona nama gathering. Thank you so much. Inamba 079 8130260. Ngithanda ukubhubha lapho nikhona nina nemndeni yenu.